Alright, kuse. Ngimnenkabi yami ke lazo u25 December abanye bathi Christmas. Ayi thina ayikhali Christmas. Ziyakhala. Shaya ngikhamba lapha eNkabi. Mfama mkhulu. Yafuthi ayikhali Christmas la kwena. Mfowethu uChristmas usekalendeni. Awafethu abantu babhizi benzo Jero custard bathengela ama cake ama choice assorted. Sokudla phela ngoba kuyadliwa. Manje uChristmas. Athi uChristmas wethu mfowethu sesiqoqele isithandaza mfowethu. Ayiziyakhala. Ekusabafethu lalela siyiCountry siyayiphika lento le. 25 December kwesamsofunda iBhayibheli ukuthi kwawusuku lwani kwawusuku lokukhululwa kwesiboshwa. U25 December akuwona usuku lokuzalwa ukuzalwa kwaJesu. Mawuthi kuzalwa uJesu awungicingele eBhayibhelini ivesi lapho kuthiwa khona 25 December kuzalwa uJesu. Ngicela ungicingele nje ulifuna uzolithola. Mawusulitholile hayi ungene ngalena kumina. Hayi ngizokuphi airtime. Ayikho le nto. Ngizokuphi airtime. Yabo buthini? Balithatha iBhayibheli bayolincinde koze kuphela amathe belokho beliphenqa. Belivuna. Bayophenqa beze beqede. Amathe yoze kuphela ulimini. Yabo nje inkabi yami igqoke kanjani iyasebenza namade ngizoyiphakalela izinkukhu zami engisawogeza ke bafethu nabese ngiyathula nyama ngiyababukela Sokudla ukudla. Sokudla. Cha ukudla ke ukudla kulahlwa mfowethu. Angithi bakuphekile sikudla. Bakudla ukuthi sikudle. Bakuphela ukuthi sikudle. Kodwa thina sikwazi ngomhla ka10 10 March. Uyazi wena washeng mfowethu. Wena uzoxabana nabantu alona badlala izitokofela inzima bukabi zemali bethi badlalela ukuhluka uChristmas. Wobona la kungani umuntu efike edlala unyaka wonke imali maseqeda ngenyanga eyodwa ungadlala inyanga ezu11 umusu uzoyiqeda ngeka12 January sonenkinga ukubuyisela ingane ezikoleni uphindisela ingane esikoleni ingane iphindele ixaselo idabukile kodwa udlala istokfela ubona ukuthi ke vele lenyanga kusho ukuthi inokuqalekisa phakathi ngoba bashinto engasiyona ngalenyanga lapho shampiyizwe lakho yabo kube bayisho ukuthi thina kungani thina sithi ngomhla ka10 March suwe siya Christmas sibuya ababuyayo babuya bethenga imoto bebuya belobole imfuyo yande yonke into okusho ukuthi ade beyokhonza into eyiyo buka ukuthi ngomhla bathi umhla 25 ingozi namhlanje ingozi zonke zobe zingaka amapholo begwazeni abayobe bedubuleni uzozo imoya kaSathani ibhizi kakhulu ngoba bakhuluma into engekho bathi kuzalwa uJesu ngeke bayoncinde bayoze bephela amathe emlonyeni iBhayibheli hayi bafundisi ngeke nitshelele abazalwane iqiniso ngeke yazi iqiniso ke nanoma uthi imali yabazalwane seyifuna kanjani umnikele asikhulumeni iqiniso manje labo bayalazi yo labo iqiniso bayalazi yazi shaya into engidida uma uthi ingozi sizokwanda zanda kakhulu ngoba bakhuluma iphutha kuDecember usho namhla usho ukuthi kuyimanje khona ama-clinic naseyibhedlela kuyabhotshwa asisho ukuthi siyabafisela kodwa sibona ngendlela okwenza ngakhona ngendlela okwenza ngayo imphumela yalokho kuyasho ukuthi basengemithiyo ngoba bethi lolu suku lwani baligubha ngendlela errong ingakho ke vele uma wenza into errong ufaka umkhokho ekhaya ku TikTok mngane bazoyiphendula lento bazothi siqalile amanga lo washoyo inkingi leyo futhi anginake phela thina sikhulumela ukuthandwa sikhulumela ukuthi lo onendlebe ezwe hayi bazokuthatha ku TikTok shang mina ngcono mina shaya ngishongo lutho hayi mina ngithole mina nowathula wafa nowakhuluma wafa athi ngithole hey